Ungqongqoshe udonse ngendleba amaphoyisa njengoba selisemome ephasika. For those who speed above 160 kilometers, don't issue a ticket or a notice. Arrest them. They should not be on the road. They kill our children. They kill our people. Keep them in cells until after the Easter weekend. Ungqongqoshe uthi angeke beyemkele nakancane nje eyamaphoyisa agwazisayo nabashayela bedle amponjwana. If you want to drink and stay at your home or arrange transport so that you don't kill people on the road. Whoever is offering you a bribe, arrest them because they are committing crime. Umnyango uqinisekisile ukuthi akusekho ukusilela emuva kokukhishwa kwezincwadi zokushayela ezikhungweni zawo okwabikwa ngesikhathi se-COVID-19. Uthi kumanje zingaphezulu kuka 1.7 wezigidi incwadi zokushayela ezisaduve emahhovisi awo. We have eradicated the backlog. We are inviting the public to come and renew because we are decisively going to deal with those that don't have driver's licenses. Kunxuswe nabahamba ngenyawo ukuthi baqaphele kakhulu. Isiqubulo salomkhankaso wakulonyaka sithi zithibe.